Siyabonga kakhulu kumfundisi amazwi asewashilo. Siyacela ukuthi sonke siwagcine enhlizweni zethu. Sikwenze abasiyala ngakho ngoba kuyiyona ndlela efanelekile. Sike saphila emhlabeni ngendlela esibona ngayo. Kodwa isisizanga lokho kuzosisiza kuzosenza simbone uNkulunkulu oshikashika njalo sishikashikela ukuthi size simbona kona nje ukuthi sizofuna imangaliso zakhe kodwa konke kuyadlula lisho njalo izwi lakhe egcineni kwakho konke elakhe izwi limphakade futhi lizosisa kuyena. Ngiyacela abazalwane ukuthi siquleni izwi iculo eliku98 iculo eliku98 Ifune inkosi usitheni uhlale nguJesu usemthandazweni ulandelela
ezizwini esiyenzekele kusukela kofakazi kwabasibingelele kuSunday School. uJesu Kristu uyinkosi. Asondlekele. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga baba wethu ongcwele. Singithe masiqala sacela ukuthi Nkosi yami usihole ngomoya wakho. Sibonga ukuthi usiholile kwaze kwaba manje. Sibonga abafakazile befakaza ngawe Nkosi uJesu izimangaliso ozenzile. Othe onendodana unobufakazi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu ongcwele nabantwana bezile phambi kobuso bakho. uNkulunkulu wethu onamandla onke ababingelelile egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, ngoba singezile kumuntu, singezile nala kule ndawo esikhonzela kuyona, kodwa size kuwe konke esikushoyo sikusho kuwe. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyacela ukuthi ubabusise uNkulunkulu wethu namandla onke, ube kanye nabo bonke abantwana bakho abamile phambi kobuso bakho. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. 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 Bazalwane, sesibuya esibheni senkosi esiyizwi. Ngiyacela sicule unumber 4 bese sidedela izwi. uNkulunkulu alungise inhliziyo zethu ukuze lihlale lingakhuli. uJesu Kristu uyinkosi. Tata bonke ngino Jesu bonke kuyindira otuthando lakhe lubi zolo nanjalo yebubuhle babumazi umsindisi wethu yemothando